asifuni agenda yamakapitali yathena bulalo Krista asifuni agenda yamakapitali yathena yamakapitali yathena ibandla ehlezi lapha phambili nalo lonke ehlala phenzansi ngoba kade sindawonye sisaya kude basho njalo abazindlela. Angibonge bakwethu. Ngibonga ukuthi sihlanganile namhlanje sihlanganela into enhle yenziwe ama comrade asazoqhubeka yenza ngoba uma kuthiwa sokufanele ukuthi siyobhayiza noma siyokwenzani kulezi insuku ezidlule kwaba khona ukuthi akwenzekanga kahle la kuthina abanye abantu benza kwangakuhleke lokho ngoba kwakushenye into ngenhlanhla ke abaholi babona ukuthi ngalokho okulandelayo ngoba kobe sokugcina akufanele ukuthi siphinde futhi singazi nje sikhamuke kancane sishone ngalesi engathithi asifuna ukuthatha izwe lobabamkhulu ama comrade kathe no asilungise lento sesinobufakazi ke manje ngoba sithema siphumelela ngaphandle sahlangabezana nalezi igqokwa ezizoqokwa nezihlobisayo nezenza konke ezokwenza ukuthi lenhlangano kubonakala ukuthi inhlangano ephilayo. Ngiyethemba ukuthi nabe kade bethi akho bantu lapha bayibonela manje abasazi basizwa ngendaba uqinisile. Ngifuna ukubonga nje kakhulu ukuthi siphumile sonke ngomningi bethu sabakhona nakhona ngoba isikhathi besithanda ukungabi sihle kahle hle kuye kubungaza ukuthi manje sisazoyibona nje lezi zinto zona soyithola ngenhlanhla ke sayibona siyabona ukuthi konke kukhona. Ngifuna ukubonga ngoba noma kumnyama noma kubomvu sizimisele thina kulithatha izwe lobabamkhulu. Noma bangenzani kule game edlule ngoba babengakasazi kahle bengakasiboni basingobani benza yonke imininingwane le benza lokho benza lokho ya namhlanje akekho phakathi kwabo othi bayokwenzana bayasibona ukuthi ithi lapha angisazi ukuthi bekunini bona laba abasiroba babhala incwadi bathi bacela ukuza enkandla bazoxoxa nathi nangempela bafika bezositshena ukuthi uzokwenziwa kanje kuhambe kanje asikaze sizwe ke lonto selokhu safika sihamba noMadiba asikaze sizwe kuthiwa kukhona baye emzini womuntu uma befika bathi sifuna ukuzenkandla bafika babaningi phela bakela bathi bezositshena njengoba siyokhethweni nje ukuthi kuzokwenzekani kanjani hleli ngingedwa ngaze ngizwe sekulokhu saqala ukukhululeka la eSouth Africa kuthiwa laba bantu abaye basilungiselele beze emzini womuntu kodwa ke base bayaxoxa basitshena kuzokwenzeka lokhu kwenzeke lokhu ya baxoxa baze baqeda bathi hayi ke sesixoxile ngithini nini sabuza ukuthi nani sirobhelane
Sabuza lo mbuzo su. Bangena enkingeni. Into lo daba sokuqede noma nje nabo. Ngoba bayebaleka indlela. Sabuza ukuthi no sifuna ukwazi ngoba nasi Rob. Manje sesiya okhetheni olulandelayo. Imani ithi nina kufanele nje ukukhuluma nathi. Anikhulume nathi ngokuthi nasiphuca. Kufanele ngabe siphethizwe. Udaba lwethu sisephakathi nabo. Abazi ukuthi bazophendula bathini. Kunzima. Manje ngabantu bazoyincengelo onkuzimalanga. Bayabona ukuthi thina sizowina. Ngoba akekho umuntu ongashoyo ngisho ukhokho kena lo asingathi ukhokho. Ogogo. Ibona basho ukuthi hawu nasibulala. Nasibulala masihlangana napho nje hawu nasibulala. Ngikusho ke lokhu ngoba ayincane lento esiyenzayo. Ayincane lento esiyenzayo yokuthi sabona ukuthi la kusho siyohlupheka size siyofa. Sathatha isinqumo sokuthi uma kunjalo kwengeke asiqale entsha. Noma siyobe singasaphethe emahawu nemkhonto kodwa sizolithatha. Kunento ebalulekileke leyo ukuthi abaningi uma bewinile ibona baphathizwe. Yabona bashiya leyo nje. Siphethe lapho ke manje. Ukuthi njengoba kuyithina ngoba basirobha belungu. Kodwa ke kwawunezizathu ukuthi sikwazi ukurobheka. Eyokuqala nje into eyasimangalisa singabanye ukuthi Putu hayi umkhonto ke usuyaphela ngoba impisi iphelile. Oh. Kanti ubani uzogadizwa? Waphela uma kuyithina amajaha esalwa. Uma sesikhule kufanele sithi sidefend lento. Hayi izoxuba phela nabelungu nani. Sagcina sekwabelungu ukuyibona basithatha bathi uyafita noma ufit. Bedelela kwedelela ke lokho. Asekho ke lapho manje asadlali. Asekho lapha sadlali. Sifuna ukuthathizwe lo baba mkhulu. Silishintshe libe yilento efunwa yithi. Asikwazi ukuthi sothi noma sesikhululekile kodwa siphathwa abelungu sibhekile. Bathathe yonke into yethu le. Bayise makubo le. Yonke into abayithola la. Nemithetho kube imithetho yabo kungabe yona yethu. Sifuna ukuqeda ke konke lokho. So qeda nya. Au. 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 Au.